nokudinwa mhlawumbe nokudika ibala mhlawumbe ukuthi ayi baby hamba ogeza like sithini nje. Imake Mgibo kwesinye isikhathi phela asikhumbule ukuthi kuney'nsizwa ezilithandayo vele ekungcolile. Oh, okay. Ngoba abantu banezinto zabo abayithandayo. So khona vele insizwe ezithandayo ekungcolile. So kuyenzeka nje ashaye omunye mawusathi ukhala ngokuthi kodwa nawe uyabona ukuthi ushaye ngesikhathi esirong athi nje khulileka yila ngizwa khona ukuthi ke manje siyahamba. Oh. Ayakufasabula. Yazi Uthi uya. Uzana ukhale ngomathi wazala ukhale ngobaba wazala uthi uphumela ngalathi wazala. Impilo ebazala siyo Mgibe iyenye into. Mama ngiza ngibuza. So uma ni romensana yini kuwena ekhanyelayo? Khanyela umthondo noma umdidi. Kwenzakalani? Umbuzo omuhle-ke. Phela njengoba nginawo nje Mgube. Wena sengithi Mgube kusho kufanele ngibona no-Ali. No-Ali akunikho Mgube. Njengoba nginawo nje uzothi nawo. Ngiyacela. Yini yiwo-ke ovukayo uyavuka nawo wakho umntwana? Yebo. Mpo. Ngempela Kangangokuthi nje ngelinye ilanga ngathi ngivakashela omunye engangimuzwa ngaphakathi enhlizweni yami. Yeah. Kusho ukuthi ke naye wephethe nje umncanyana. Phela mase sesikhumulile la osobaba sebejongene sebethe nomunye sedlulele ebhekele nomunye ebhekele ayashe makwabo yathi ngeke. Wathi hayi namhlanje asilenzi lolu. Asivele siyeke ngoba manje ngathi uzobuka. Kungathi ngiyisoka lakho uzongiveza into engaka. Ufuna ungenzani? Hawu baba ngizokwenzani wathi hayi angiyazi-ke lento ufuna ukungenza yona. Cha ngeke ngikwenze lutho bo ingoba phela unyakazile. Wena ndaba nawe uphethe uyakalala. Hayi-ke kancane-ke ngeke ngikhohlise Mgibe cha hayi kancane ngiphethe nje. Hayi kancane. Ukuba ngikho nje kaMlungu ngizosukuma nje nginyakaze. No ngichama etoilet phela lamantombazane ngoba ngiyintombazane ngithi. No ngisho mina ukuchama during impahla uchama kanjani? Yebo mawungishaye kahle nje hawu kahle liyane. Hawu khona kulona. Oh khatha lipipi. Yebo. Hawu ngempela ushaya ngaphume ngapha. Nangebuza lapho Mr Romantic ethi angikaze nje angazi. Ngcina ngabafana kuphela. Hayi cha hayi ngizwa kahle mina njengoba ngicela ukuthi yimi intombazane enkulu inkosazane yongqingili iqhikiza laseMgungundlovu angeshintshe umuntu nje. Ukuphi nomphithi? Ngisewili embali. Ewilo le phezulu le mathuneni. Yebo. Ngakamnumzana umkhizi. Ewilo ngobe ngikungcwabe esishayile bethiwa ayufeli. Yingakho kuthiwa iPMP izwe lezone nehlule. Ngiyavuma nami umphathi walo. Cha yabona mina into engiyithanda ngawe bafu. Ngithanda ukuthi uyiphumile impilo yakho uyayiphila futhi thina boMgibe who are we to judge you guys? Uma nifuna mina Mgibe ngithola ngithathayo akasho hlangana emakethe nje ngimfaka isibhakela. Oh imake senza amandla imake mfozo ake laphe niyaxabana efuna ukukushaya kuyenzeka ngihambe vele lweni. Hawu mina ngivele ngicima ugesi kube emnyama endlini bese ngishisa uleft ngishisa uright bese ngiyakhanyisa ngithi baby wavuza igazi sekwenze njani kodwa babuye nganizami. Ushawe yini ngabe ngespoke baba la endlini kanti ubethintwa izandla zami. Akhala zathi tiyo sengivuthiwe. Hayi yakuvuma lo ndaba awuyinkozi bana ngithi awuyinkozi yakuvuma mina hayi akuvuma. Ngithanda nokuthi uphumela obala mfethu waziwe impilo ephilayo ungayifihli yabona nokuthi yabo imake mangabuza igama ababiza ngalo ke abantu abakubhebhayo bakubiza ngoba phela bangibiza ngomama nguqhikiza nje. Mhlawumbe ngoba ulungele ulungi mhlawumbe noma ubani nje.
ngulu bathanda ukungibuza ngolu uma lungilungi. Abanye bathi nguNomalungelo. Cha akulona ichilo impoka kithi akulona nje ichilo akazi kwaba ichilo. Wobuza kuba bomkhulu bakho nabo babekwenza njengoba babekufihla. Babengenaso isibindi. Thina sizalwe kahle ngesikhathi la khona isibindi beqiniso. Ama-comments a-negative ungawanaki. Yabo mina ngiyazi ukuthi